Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande onibingelelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa bangcwele. Isimo ke ngirekhodela phansi kwaso namhlanje sinzima kakhulu. Number 1, ugesi awukho futhi uhambile, ngoba nje obuke wahamba izolo ubuye ebusuku. Uphinde wahamba-ke futhi asinawo. Angazi ngizokwenza njani kubantu okufanele bangifonele namhlanje ngoba alungeni ucingo, ugesi awukho. Nawu-ke indlela okushisa ngayo endlini kunzima kakhulu. Kanti nangaphandle kuke warekhodwa u40 degrees centigrade ukushisa. Njengamanje kuthe ukwehla-ke u35 degrees. So njengoba ngikhuluma nawe-ke ngikustudio esisha esimangalisayo, imoto. Ngisemotweni njengamanje iyaduma, ngivula i-aircon ngoba akwenzeki lutho. Kunokuthi izwi lenkosi lingahambi, ngcono ngicela nibekezelele lo msindo omncane niwuzwela phansi. Imoto iyaduma, ngizama ukuba sendaweni ebandayo ngoba kuyashisa endlini. Ama-degrees aphezulu. Ngicabanga ukuthi namanje ngoba imoto ibiwurekhode ingekho la u40, ngicabanga ukuthi kusekhona kulezo ndawo ukuthi njengamanje kwi-carport yikho mhlambe sekuthe ukwehla ithi 35, kodwa kona cha, kuyashisa. NgesiZulu-ke kuthiwa likhipha umkhovu etsheni. Siyambonga-ke nokho uNkulunkulu wethu. Ngizocela nje ubaba uJali angifakele yona ku-YouTube ngoba ngeke ngikwazi ukurekhoda u-YouTube ngendlela engihlezi ngayo nengifonqene ngayo. Angikwazi ngisho nokuguqa ngikhuleke. uNkulunkulu wami-ke ngimkhonza uyabona, kodwa wena ngizocela ukuguqe lapho khona, sithandaze, sisondele kuNkulunkulu. Kodwa isimo engirekhoda phansi kwaso sikhuni ngendlela emangalisayo, kodwa-ke akukho engingeza ukwenza uma uNkulunkulu engipha amandla okukwenza. Masikhuleke, siguqe, sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, wena owazi konke nokuqonda konke, siyakubonga Nkosi ngosuku lwanamhlanje. Siyakubonga, siyakudumisa nange-weather yanamhlanje. Noma lishisa ngendlela elishisa ngayo, sibonga wena ngoba unesizathu sokulidedela lishise kube sekusengene nobusika. Abukakafiki kodwa ilento okuthiwa ikwindla. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, siyakudumisa kakhulu. Siyakubonga, kekho ufana nawe. Ngiyacela ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele. Ngiyacela Nkosi ukhulume, uzambule kulona loyo, ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyacela-ke siye ezwini lethu lenkosi esilitholayo laphaya kuMarko chapter 11 verse 24. Khumbula-ke sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa, prayer and faith. Lifundeka kanjena-ke verse 24. Ngalokho ngithi kini, konke nikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Sike sayithinta kakhudlwana le ndaba izolo. Ngifisa ukudlula nje ngiye kuverse 25. Futhi nxa nimi nikhuleka, thethelelani uma ninamagqubu nomunye, ukuze noyihlo usezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Kepha uma nina ningathetheleli, noyihlo usezulwini akayi kunithethelela iziphambeko zenu. Enye yezinto levimba imikhuleko ukuthi iphendulwe, ukuthi umuntu uyakhuleka engathethelelile, umuntu uyakhuleka enegqubu, umuntu uyakhuleka exabene nomuntu, umuntu uyakhuleka nabantu angakhulumisani nabo. Omunye uphuma ekulweni, omunye uphuma ekuntshontsheni, useyathandaza. Omunye uphuma ekubulaleni umuntu, useyathandaza. Athi omunye, mina hayi angikaze ngibulale, kodwa uma umthukuthelela umfowenu umbulele, uma umbiza ngesilima umbulele. Useyagijima umuntu uyothandaza, useyaphakamisa izandla. Zingcolile lezi zandla, ubepotoza abantu besifazane ngalesi zandla, kodwa usezothandaza. Lalela mntakababa, mina ngizokutshela iqiniso ongakufihleli.
lithi izwi lenkosi, uma umuntu engezwene nomuntu noma enamagqubu noma ethukuthele nomkhuleko awuphendulwa. Lize lithi lapha kuPetro, nibanika udumo abantu besifazane, ngoba uma ningazwananga nabo imikhuleko yenu yathiwa. Uma uqabene nje nonkosikazi wakho umkhuleko wakho uyathiwa. So kubiza ukuthi sihlale sithethelele ngaso sonke isikhathi ukuze nathi sithethelelwe. Ukukhuleka, ukukhuluma nongcwele, ukukhuleka nomnini mandla onke, ukukhuluma nomoya ongcwele, ukukhuluma nenkosi uJesu engcwele, ukukhuluma noNkulunkulu Baba ongcwele. Awukwazi ukuya kubona ungcolile. Yikho izwi lenkosi lithi vumani izono omunye komunye nikhulekelane, ngoba iya kulo osezivumile zakhe ukuze inkosi uJesu noNkulunkulu Baba nomoya ongcwele bavume ubuso balo ongcwele bese wena uyathethelela. Ngoba uma uziyela nje funa uNkulunkulu enze kabuhlungu phezu kwakho. Ngakho-ke simele ukuvuma izono omunye komunye. Lithi-ke uma nime nikhuleka thethelelanani. Liphuma kuliphi konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele. Kodwa uma unamagqubu ngeke ukwamukele. Uma ungathetheleli ngeke ukwamukele. Ukuze uthethelelwe nawe thethelela. Noyihlo sezulwini uzokuthethelela. Kodwa uma ungathetheleli noyihlo sezulwini akayi kukuthethelela. Bengidlula-ke nje ngoba asifiki kula mavesi silokhu siqhubeka nje. Izolo-ke sidine sikhuluma ngabasePhilippi chapter 4. Mawuqala kuverse 4 lithi thokozani enkosini njalo njalo. Ngiyaphinda ngithi thokozani. Uthokozile yini wena? Uthokozile yini wena? Njengoba izwi lenkosi lithi masithokoze nje. Uzizwa uthokozile? Athi uverse 5 kaPhilippi chapter 4, ukubekezela kwenu akaziwe ngabantu bonke, inkosi iseduze. Abantu bonke siqidizelele izolo mabazi ukuthi uyabekezela. Hey, usibani bani uyabekezela emshadweni? Hey, kube mina abekade ngahamba. Kanti ayibona uhlezi ngoba uvikela ivangeli. Uvikela inkosi uJesu. Ngoba phela thina sihambe emshadweni. Thina sidivorce. Siyabekezela, siyathethelela ukuze nathi sithethelelwe. Athi uverse 6. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazenziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Izicelo zenu mazenziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. So-ke thina izicelo zethu azizitshela abantu. Awuhamba umemezela ukuthi ufuna neNkulunkulu. Awuhamba ucela kubantu. Ngoba uqale kusiya umuntu othemba kubantu, kodwa ubusisiwe othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Hayi-ke sikhulumile nokho kabanzi ngaleli verse, ngifisa ukudlulela-ke phambili. Bese sibona-ke leli verse silithola kaJakobe chapter 5 sibheke uverse 15. Umkhuleko wokukholo uyakumsindisa ogulayo. Sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Kungaba uwo ogulayo uzikhulekela umkhuleko wakho mawube umkhuleko wokukholwa. Kungaba omunye umuntu okukhulekelayo wena uyagula. Lo muntu okhulekayo makabe nokukholwa. Thina-ke abantu abanjengami bahlale be-challenge at any given time. Ngoba kuqhamuka umuntu noma ngasiphi isikhathi ngicela ungikhulekele baba uNzibande. So ngesikhathi ngimkhulekela mina kufanele ngikholwe. Ngoba umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse noma enzele izono. Ingakho kufanele ungavumi izono zakho kunoma kubani. But kumuntu okholwayo, kumuntu oqotho, kumuntu othembekile, umuntu okholwayo uzokukhulekela uthola ukuxolelwa
ngoba yena uyakholwa ukuthi uxolelo. Yakubona ukuthi nokuxolelo kuya ngokuthi umuntu okukhulekela unjani. Ukwazi ukusuka uye kumfundisi ongavumisi izono ukuthi uzovuma izono, ngoba okokuqala naye akakaze azivume. So mayikhuleka akakholwa ukuthi ukukhulekela umkhuleko ozokwenza uthethelelwe wena. Futhi mayingakaze azivume izono vele ngeke uthethelelwe wena ukhulekele umuntu onodonga naye engalidilizile. So iyakumfundisi ovumisa izono. Uma ebandleni lakho zingavunywa izono ngeke kukusize. Ngiyazi abanye baxoshwe ulayini omude entabeni bahambe bathi bawuvuma izono kobani nobani nobani, but umbuzo omkhulu udlotshelwe lo muntu ukuvumisa izono na? Uyakuzwa yini ukuthula uma usuzivumela izono? Uyakuzwa yini ukukhululeka uma usuzivumela izono zakho na? Umkhuleko wokukholo uyakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse noma enzile izono uza kuthethelelwa zona. Verse number 16. Ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo. Uzomtholapho olungileyo na? Thandaze enkosini. Izokulayela noma izokudonsela khona ngoba vele uzobungezwa uma ekhuluma nawe ngoba udonga lwakho aludiliziwe. Kodwa-ke yena uzokwazi ukukudonsa akusondeze kumuntu olungileyo azothi mayikhulekela inkosi uNkulunkulu ivuma ubuso bakhe bese uyathethelela. Umkhuleko oqinileyo olungileyo unamandla ngendlela emangalisayo. Ngakho-ke umkhuleko wokukholo uyamsindisa umuntu noma enzile izono zakhe, inkosi iyamvusa. Uyathethelelwa zona ngoba kungwini, kungumkhuleko wokukholwa. Ngakho sidinga-ke kuba sikhuleke ngokukholwa ngaso sonke isikhathi, ngoba umkhuleko wokukholwa unamandla. Besethi uverse 17 sikhuluma ngoJakobe chapter 5. U-Eliya wayengumuntu efana nathi, wakhuleka nokukhuleka ukuba lingani. Alinanga emhlabeni iminyaka emithathu nezinyanga eziyisithupha. Alinanga emhlabeni iminyaka emithathu nezinyanga eziyisithupha. Iminyaka emithathu yini? 36 nezinyanga eziyisithupha 42. So for 42 months alinanga emhlabeni ngenxa yendoda eyodwa efana nathi. Umahluko ukuthi yakhuleka ngani? Ngokukholwa. Athi verse 18, wabe wakhuleka izulu lana, imvula nomhlaba wathela izithelo zawo. What a man Elijah was. Wayisimangaliso sendoda kaNkulunkulu Eliya. Engumuntu ofana nathi kodwa wakhuleka ngokukholwa. Alangana iminyaka emithathu no-half, 42 months. Alangana izulu. Nawe nami singakwenza lokho uma sikholwa. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Libambe lelo. Ulayini wokugcina kuverse number 16. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Ngakho-ke vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe, ukuba usindiswe, ukuba wophulwe ezonweni zakho, ukuba wophulwe olakeni lukaNkulunkulu olubhekile. Ngoba luyeza ulaka likaNkulunkulu. Ongakholwa ulaka likaNkulunkulu luhlezi phezu kwakhe. Kodwa okholwayo ukuphila okuphakade ikhona okuyisabelo sakhe. Umkhuleko wokukholwa yakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse noma enzile izono. Ngoba umuntu owenza izono odla izono ufile. Kodwa inkosi izokuvusa uvuke noma wenzile izono ngenxa yomkhuleko wolungileyo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Kwangathi uNkulunkulu angaba nawe, abe nami. Wherever we go, noma lapho siya khona, sihlale sikholwa, sikhuleke ngokukholwa
ngoba lokho kwenza ukuthi uNkulunkulu ajabule, uNkulunkulu athokoze. Masike siguqe futhi sikhuleke sibonge inkonzo yethu enkosini. uJesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngakho konke, siyakudumisa ngoba uNkulunkulu kweliphezulu, uNkulunkulu emhlabeni nangaphansi komhlaba, uNkulunkulu onamandla esimangaliso. Siyacela-ke Nkosi usisize, ube kanye nathi, usifihle edwaleni elinguwe, ube kanye nathi Nkosi, kube intando yakho yenziwe. Ngiyakhuleka egameni lomfelo wethu uJesu, bonakalisa amandla akho Nkulunkulu, bonakalisa ubukhulu bakho, khazimulisa igama lakho. NgoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, siyamdumisa uNkulunkulu, akekho njengaye, akekho ufana naye. Dumo lonke lungolwakhe, lumfanele. Nibe nentambama enhle. Ubaba uNsibande usiyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Mangikuphawula ukuthi nokufunda ama-messages nakho konke kuyi-challenge, njengoba ugesi ungekho bafowethu, angazi ngizothini. Kusho ukuthi-ke ama-messages asemaningi vele ngoba inetwork ayikho. uJesu Kristu inkosi.